Pheli ngisikhulume nendaba ethinta indaba yombuso. Amen. Ethinta indaba yomuntu nombuso. Amen. Ukuthi uNkulunkulu mayidala umuntu wayenenjongo. Amen. Mayidala umuntu. Sase sithi ke kunomthetho okuchaza iBhayibheli what is the law of first mention. Yokuthi uma ngabe ulandela kanjalo iBhayibheli uzwa ngento bese uyibheka la qala khona ukukhulunywa ngayo khona. La ufika ubona khona ukujiya kwayo into nokuthi important kangakanani noma utholulo azokujulile ngayo. Amen. Hallelujah. Njengokuthi nje uma kukhulunywa ngeworship. Amen bazalwane. Uma ufuna ukubona indaba yeworship ukuthi i-serious kangakanani. Amen. eBhayibheli lasiqala khona ukuyibona khona sibona encwadini kaGenesis chapter 22. Amen. Chapter 22 la khona uNkulunkulu athi kuAbraham akahamba yomenzela khona umhlatshelo umntwana uIsaka obekuye yedwa ake isithembiso saNkulunkulu ayisesemnike sona bese ethi uNkulunkulu thatha the very same child eyigugu lakho. Amen. Hamba uyongenzela ngayo ini umhlatshelo. Amen. So uyabona ukuthi iworship manje mawubona isenzo sasenziwa la uyabona ukuthi iyinto ejulile, i-sacrifice enzima. Amen. Okufanele siyenze siya-sacrifice amasithi siworship uNkulunkulu. Ngiyadlula ngikhuluma ngalokho ngenze example ukuthi uyibone izinto ukuthi sisebenza kanjani. So sase siyabuka ke ukuthi uNkulunkulu mayidala umuntu bekakade enendaba yombuso wakhe emcabangweni wakhe. Becabanga ngombuso wakhe uku-expanda his kingdom inezobazalwane from heaven to earth. Amen. Esewudalile umhlaba wamuhle wayikho konke uNkulunkulu wayesethanda ukuthi uzodala umuntu egcina udala umuntu ukuze abuse emhlabeni. Ezobazalwane dala umuntu ukuthi esenjani abuse emhlabeni. So ngamanye amagama umuntu udalelwe ukuthi abuse umhlaba, awugcine umhlaba kaNkulunkulu. Uyilento uNkulunkulu awudala ukuthi ube yiyo. Yingakho uNkulunkulu umuntu emenze waba phezulu kwazo zonke izinto just waba ngaphansana nje kwakhe kuphela. Nezobazalwane akangamenze njalo kuphela uNkulunkulu umuntu kodwa wayise ebeka kuye yonke imisebenzi izandla zakhe. Wabeka yonke imisebenzi yonke into ayidalile wayibeka phansi kolawulo lani lomuntu. Yingakho omunye mayethi uyini umuntu ukuthi umnake kangaka, uyini umuntu ukumkhumbula. Amen bazalwane. Ukuthi umnake kangaka uthi awumnikezanga nje kuphela ukuthi abuse kwenza yonke umsebenzi wakhe uzowamqhelisa. You crowned him with glory and ngenkazimulo nangobukhosi. Amen. Umkhelise ngenkazimulo nangani nangobukhosi enezobazalwane. So ke indaba ebalulekile, indaba ayipheleli ensindisweni. Nezobazalwane siyasaba kaningi uyiqeda lento ukuthi abantu baphelele ensindisweni. Uthi usushumaye inile uthatha igxathu edlula ensindisweni eliyaphambili elikusa la usindise ukuthi usindiselwe ini yokufikisa ukuthi lento osindiselwe yona uyofika kuye afike umuntu akuyele emuva ensindisweni. Akuyisele emuva kuthatha i-steps ukuthi akuyisele back abantu emuva ensindisweni. And iBhayibheli ufunda kahle ngoba iBhayibheli ufunda lapha kuJohn chapter 10 angibazalwane. Uthi Jesu mina ngiyisango lezimvu ongena ngabo njani uyasindiswa. Angene aphume aphelele kuphi ensindisweni. Angene aphume abesefumana idlela. Bakhona abantu abafike baphelele ensindisweni. Bam ensindisweni. Basindisiwe bona but bafike baphelela kuphi ensindisweni. Hallelujah. Bafike bama baphelele ensindisweni. Bam ensindisweni. uNkulunkulu nomsebenzi omkhulu abasindisele wona abhekile ukuthi uzokwenzeka noma bamenje ensindisweni. Bamenje ensindisweni. uNkulunkulu kunomsebenzi omkhulu awenze empilweni yabo. He made them holy. Ubenze baba ngcwele. Bafika abantu bama babebungcweleni, baphelele ubungcweleni, baphelele ensindisweni. Bama. Hayibo, ukhona okungaphezulu, khona okukhulu. uNkulunkulu wenze lokho uze ukwazi ukufinyelela la. Noma bafike bama abantu baphelela la. Nali ntshumayelo mabayekho.
Amen. Kodwa ngisho ukuthi unayo ikhulu. Ngoba ngithi yabona manje mangikhuluma la. Mangikhuluma la ngikhuluma angithengi busuku umuntu. Angikhethi futhi. Khuluma lokho kufanele ngikhulume ngaleso sikhathi. Manje yehluka uma uyikhuluma la masuyilalela incwadi isho la ugcina. Abakisho lo. Amen. Bese ngathi abanye abantu khona umunye nje usilalele naye lethu baye. Bathi ngithi iyazi ngoba ngisho ngathi ilokho kumpela isidingo impela lokho lento song awusuke lokumuntu. Yiko sidingo impela. Amen. Hallelujah. So indaba iphelele kuphi ensindisweni. uNkulunkulu makasindisa umuntu, bekamsindisa umuntu ngoba besewile nezobazalwane. Bekawile umuntu engasaboni sefana nomuntu owushayisa nje ongaboni emehlweni, ephuphethekisiwe noma yini eseyenza nje. Nezobazalwane. Noma yini eseyenza nje uNkulunkulu wasamvula amehlo, wamsindisa, wamngcwelisa, wamenza ukuthi abe perfect again. Amen. Amen. Abo umuntu ophelele again kuza kwazi ukwenza imandate kaNkulunkulu nezobazalwane. Amen. Hallelujah. Igama lenkosi malibonga. Amen. Hallelujah. So umuntu usindisela ukuthi abuse emhlabeni. Amen. Esenjani? Abuse mthithenjiwe njengoba sinemhlabeni sithenge uNkulunkulu singabaphathiswa usiphathisile izinto usiphathisile umhlaba wakhe. Amen. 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 Hallelujah. So manje uNkulunkulu makasidala asiphathise umhlaba wakhe akona kula yikho into etheni enkulu kangakanani enzima afuna ukuthi siyenze. Yonke into akasiyenze ayinzima. Ineza basiphelana. Yonke into efuna siyenze ifuna nje kuphela simlalele. Ineza bazalwane. Mayithi uNkulunkulu ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ineza bazalwane. Kulowo athi uNkulunkulu ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami kunamandla okukhiya kunamandla ukuthi ukwazi umhlaba ukuthi umhlaba unga-invade noma ngabe yini because umhlaba u-invade imimoya amadimoni yizo zonke izinto ngenxa yokuthi umuntu usuke endaweni yakhe. Mawusuke endaweni yakho uqala ukuguqa intweni eyinqatshelwe you are opening the spiritual world ukuthi zonke izinto ezila emkhathini seziyeza ngoba uwe phela umbheki nomqapheli wala emhlabeni. Ma wena usuke endaweni yakho zizokuza lezi zinto. And maziza asiboni ngalutho uNkulunkulu asimthithi ngalutho uNkulunkulu yebo asibonela umhlaba wakhe kodwa konke umonakalo uzokwenza kuzohedda thina again uzolimaza thina futhi. Angazi noma ngizwa yini. uNkulunkulu akasho ngoba nje efuna nje ukukhothanyela ngoba nako omkhulu yebo omkhulu uNkulunkulu but uNkulunkulu wazi indaba eyodwa ukuthi labantu bangabe bengazange bakhothame ezintweni abaphezulu kwazo bathatha izinto engaphezulu kwabo engaphansi kwabo bayibuse phezulu kwabo benze izinto upside down. Manje bengazange bakwenze lokho kuyohlala ku right kuyohlala kuhle. Ngizama ukukhuluma in the simplest form. Ngizama ukukhuluma ngendlela engacashile ngendlela ezwakalayo. Last speaking ngithe la eSouth Africa siyikhanda. Njengoba siyikhanda la eSouth Africa izwe leli liyagadwa. Yes. Nezobazalwane. Sathi izwe linjani? Izwe liyagadwa linombutho wamasotsha ogada izwe nezobazalwane. Lo mbutho ogada izwe ugada izwe emoyeni ukuthi kungabi bikho abafika ngabendisa ngama aeroplane noma bakwelinye izwe noma yini bafike bangene through umndiza. Kungabikho futhi abaqhamuka through ngemikhumbi bephuma emanzini bangene eSouth Africa bese mhlambe nama drugs beza nala bazobona izwi lethu abanye bazalwane. Kuphinde kube namanye amasotsha asebenza nje la emhlabeni. Aneze bazalwane. So ke ngase sithi uNkulunkulu uthe ezwini lakhe umuntu umnikeza ukuthi abuse phezulu kwenhlanzi. Inhlanzi ihlala kuphi? Emanzini. Yabona ukuthi nasezweni nasemanzini uNkulunkulu senze sabakhulu yonke lesemanzini edalile. Lapha emanzini kuneyilwane ezinkulu abantu bayibona wena uzucabanga ukuthi hayi sisikhulu mhlawumbe ngeke ngiguqa ukuthi uNkulunkulu wena ungaphezulu kwaso. Nezo bazalwane. So lokhu ngakhothaba nokuzazi ukuthi noma singabukeka sesikhulu kangakanani sisabe kangakanani but wena you remain apart. Nezo bazalwane. So asikwazi isilwane siyazi into la kuthi. Isilwane masibheka wena siboni wena siboni umuntu nje kodwa siboni uNkulunkulu wala emhlabeni. Ngoba uNkulunkulu ibeki wena uyibona kuwe but uNkulunkulu uyayibona. Lesisikhathi umuntu akayiboni yena into ekuye kodwa abanye abantu bayakwazi ukuyibona. Angazi mina ngizwe bazalwane. Amen. Amen. Hallelujah. Igama lenkosi malibonga. So indlela nje yokuqala ukuthi uNkulunkulu kumlalela. Amen. Kumlalela singasuka endaweni yethu. Singakholeki, singakhonzi, singakhothanga.
entweni eyidaliwe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Because yila sivula khona ama-gate, yila senza khona kwenzeka khona umonakalo ongakanani omkhulu. Unozala kwazo zonke izinto ezimbi ezenzakalayo zenzeka ngoba asimdumisanga uNkulunkulu kodwa sidumise okudaliweyo kunodalile. Angazi mina ngizwe yini. Amen. Bakhulunyiswa kahle leyo ndaba leyo. Uhambe uyifunde encwadini yabaseRoma chapter 1 verse 18. Ukuthi abantu base bangenwe izinto ezirong nezinjani, banakalelwe ingqondo, banakalelwe yonke into. Yingoba abamdumisanga uNkulunkulu. Asikufundeni ukuthi bazalwane ngoba asijahile. Ngoba ngithi siyafundisa. Kambe mangayifundela khona ngosheshe. Amen. Amen ke? Amen. Yahlupha ngoba awukwazi ukuvela endabeni ofuna ukukhuluma ngayo. Uye phambili. Ungathi kukhona izinto ongayicacisa. Lithi iBhayibheli lapha verse 18 ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambulwa ivela ezulwini phezu kwakho bonke ukungamesabi uNkulunkulu nokungalungi kwabantu abathiya iqiniso ngokungalungi kwabo. Amen. Kube ngokuba lokho okwazekayo ngoNkulunkulu kusobala phakathi kwabo ngokuba uNkulunkulu ubonakalisile kubo. Amen. Hallelujah. Akekho umuntu ongathi angamazi uNkulunkulu. Amen. Ngokuba okungabonwayo kwakhe kuthi amandla akhe aphakade nobuNkulunkulu bakhe kubonakala kwasebudalweni kweswe. Amen. Kusho ukuthi indalo nje iyashumayela ngobukhosi nangobukhulu nangobuNkulunkulu. Indalo yonke into moyibheka iveza ukuthi khona uNkulunkulu. Iveza ukuthi unjani? Khona uNkulunkulu. Asiqhubeke. Ngokuba kuqondakala ngezenzo zakhe ukuze bangabi nakuzilandulela. Ngokuba kuthe bemazi uNkulunkulu kabamdumisanga kabambonganga njengoNkulunkulu kodwa balutheka ekuzindeni kwabo inhliziyo yabo engaqondiyo yabamnyama. Ngoba benzani? Bethe bemazi uNkulunkulu bangamenze njani? Bangamdumisi. Lalela ufuyizwe kahle le ndaba, ngiyadlula kule ndaba. Bezisho ukuthi bahlakaniphile baba yizulu. Nenkazimulo kaNkulunkulu ongabhubhiyo bayiguqula ifane nomfanekiso womuntu obhubhayo. Inkazimulo kaNkulunkulu ongabhubhiyo bayiguqula bayifanisa leyo muntu onjani? Ngokuthi benze njani? Ngokuthi bakhonze umuntu obhubhayo. Amen. Amen. Asiqhubeke. Bayifanisa nanowezinyoni nezilwane nezinyawo ezine nesinwabuzelayo. Lapho kuveza ukuthi kukhona abantu abathi uNkulunkulu bemazi kodwa baguqe kuzo zonke lezi zinto ezibalwa lapha. Bakhonze zona. Into khona le. Amen. Izinto ezikhona enasizinaka izinto ezenza umonakalo. Kunjoba singakhona abantu abathemba izinto ezithize abazithathe bazenza uNkulunkulu abaguqa kuzo. And njengoba benze njalo basuka endaweni and they are opening gates. Amen. Ngalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo kukho ukungcola bahlazisana imizimba yabo baguqule iqiniso likaNkulunkulu balenza amanga bahlonipha bakhonza okudaliweyo kunomdali. Angithi manje ngiya kule ndaba le ngoba omunye nomunye nolalela intshumayelo ngami nolalela ngikhuluma uzothi hey lo muntu wazosinaka njalo ngokuguqela uNkulunkulu yena yedwa angayazi ukuthi indaba ebalulekile. Yes. Acabanga ukuthi indaba nje encane indaba yona ndaba impela ukhiyeke le. Zikhona izono bazalwane la emhlabeni, zikhona izono zonke isono siyisono. uNkulunkulu uyayinyanya zonke akayifuni zonke. Kodwa isono sokuguqa kwabanye uNkulunkulu. Isono sokuguqa sokuzenzela uNkulunkulu yeke uNkulunkulu isono esikhulu. Amen. And le nto abantu bayiqashisa banemisamo lapha emakhaya banayo yonke into abanayo lapha emakhaya bakhothama khona baguqa khona and baphenduka abathakathi bahambe bayolanda imoya abantu emathuneni bayilande ngehlahla bayibeke lapha base bayakhothama bayaguqa la bayibakhuluma uNkulunkulu.
zinto lezi yizo ezenza umonakalo. And babathakathi. And isystem kaSathane le ukuthi bathina benze njani? Benendlela yabo yokuthakathi, yokuthola amandla thizeni, okwenza izinto thizeni. Kanti lamandla enza uSathane akwazi uku-occupy each and every place. Amen. Amen. Ngikhuluma kahle lento ngoba khona abakholwayo abangabakholwa kodwa baguqa nakwezinye indawo. Makusonakala ngaphakathi ke endlini kaNkulunkulu, how much more ngaphandle? Amen. Amen. Baguqula iqiniso likaNkulunkulu 25. Balenza amanga, bahlonipha bakhonza okudaliweyo kunomdali ongobongekayo kuze kube phakade. Amen. Listen to 26. Ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela ekuhuhekeni okuyihlazo ngokuba abesifazane babo baguqula ukwenza kwemvelo kwaba ngokuphambene nemvelo. Ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kwesifazane bahla ngokukhanukelana abesilisa benza okuyichilo kwabesilisa. Uyabona ukuthi unozala wazo zonke lezi zinto, wonke lo moya osukhona obambe umhlaba wonke manje ukuthi unozala wawo le indaba yokukodana. Le bantu bakhuluma ngayo ngathi akhuluma izwi. Amen. Amen. Ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kwesifazane basha ngokukhanulana abesilisa benza okuyichilo kwabesilisa bezitholela umvuzo ofanele ukuduka kwabo. Nanjengalokho bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu. uNkulunkulu wabanikela engqondweni yokunganaki ukwenza okungafanele. Bagcwele bonke ukungalungi nokonakala nesangabe nobubi, bagcwele umhawu nokubulala nokuphikisana nenkohliso nobuqili nokuhleka. Yabona zonke lezi zinto ukuthi zaba into eyodwa. Amen. Sizaba into eyodwa nje ungazi ukuthi wena indawo yakho kuphi. Amen. Hallelujah. Igama lenkosi malibonga. Amen. Manje nje bazalwane. Lezi zinto sizikhuluma lento manje ngathi ngabe yami ngedwa. Ngathi ngwabani. Lezi zinto sizikhuluma ngoba sila ebandleni. Fanele sizazi mase sibandleni ukuthi sifanele ukuthi sihambe kanjani. Lezo bazalwane. Fanele sihambe kanjani. Amen. Lento itshela ukuthi noma uyinsizwa noma uyintombi. Ngiyakhuluma la last week ngathi phakathi noviki ngolesihlanu ngathi uyabona nje abantwana ababekhula. Bakhula abantwana ababekhula abadlala. Badlala impilo yasekhaya. Lapha kumastadi. Uthi omunye ngubaba wakhona, uthi omunye ngubaba wakho. Athi omunye ngengane yakhona, uthi omunye ngubaba wakho. Udlala into ayibone kuphi? Lapha ekhaya. Njobe dlala lento ayibone lapha ekhaya. Yini into kufanele nathi singamakhono. Mase sikhona abantu abasha bethu, amen bazalwane. Bakwazi ukuchuza, sebazi ukuthi lezi zinto azifuneki. Umuntu angayi ochuza umuntu ongakhona. Ngoba iBhayibheli alivumi ukuthi masukholwa uyochuza umuntu onjani? Ongakholwa. Ngoba uzokuyisela emuva. Ukuthi uphinde uyoguqa kulezi zinto osuzazi kahle wena. Ukuthi kahle hlezi wrong. Sekwazi ukuthi yini esizokulethela yonke into eyinkinga. Yonke into imona ivela lapho. Bese ufuna wena ukuthi angeke umsindise umuntu. Uma umthathile umuntu wakala uye umthatha ngoNkulunkulu wakhe. Amen. Uma umuntu ekushela ekhonza amadlozi, ekushela umuntu ethwele, ekushela umthatha uthatha konke nenkolo yakhe. Amen.
But wena ngithi sewuyazi ukuthi yonke le nkolo noma kungabuke ngathi yinhle namhlanje, but isiphetho sayo is to kill, is to steal, to kill and destroy. Amen. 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 IBhayibheli lithi kunahlanganyela kuni ukukhanya nobumnyama. Amen. Kunahlanganyela kuni ini? Ukukhanya nobumnyama. uKristu unahlangana kuni noBhiliyamu. uBhiliyamu uSathane. Amen. Amen. So bakhona abantu ahamba yoyifaka kubantu abangabhilonga enkolweni eyodwa naye. Amen bazalwane. Because khona into engayi-understand ukuthi ungena ezweni lesiqalekiso. Ungena endaweni yesiqalekiso and uzophila phansi kwalesiqalekiso. Esona sizombamba. Simbamba kanjani? Ngoba unomunye uNkulunkulu akhulela kuye. Amen. Cela ukudlula lapho bengingaqondanga ukuya lapho.